ekutheni siyikhulume la esithathu sibeke kosuku lesigameko yini yaholela ukuthi kuze kulimala uPhakamani ngendlela alimala ngayo. Engakusho butwami ngizobingelela nje bonke abalaleli beKhozi FM. Igama lami nguPrincess wakaHadebe. Usuku lesigameko sami noPhakamani akukho lula ukuthi ngingakhuluma ngakho emoyeni ngenxa yesimo senkantolo kangangokuthi bebengadingi ukuthi ngingakhuluma nomunye umuntu ngaleli cala ngingakhulumi naye uPhakamani. Kangangokuthi njengoba sizoya khona angazi ukuthi isimo sizobanjani mabethola ukuthi kuwe kwaba nokukhuluma njengalokho ngoba kunanokucindezeleka okukhona kumina. Kepha engakusho kubalaleli uKhozi FM ukusho nje ukuthi ngingasho ukuthi bengikwi relationship toxic ngibe kunzima ukuthi ngingareporta mhlawumbe uma understand kunzima ukuthi ureporte yabo umuntu khona naye ngoba usamthanda awazi ukuthi nakuzokwenzakalani kanti uba kwazi kwagcina kwafika kulesi simo ke kwaba ukuthi ke nangokuseyangibophisa ke kodwa nje omningi angikwazi ukuthi ngingakwethula ukhozini ngenxa yesimo senkantolo kahle kahle kube asikho ngaphansi kwaso ngabe ngiyakhuluma kakhulu kodwa manje ngivinjelwa isimo nami. Kepha nginamazwi nje ebengifisa ukuthi nje ngiwadlulise kakhulu kuyena naye ngifisa ukuthi awamukele nanoma ngingawamukela namhlanje noma ngingawamukela kusasa kepha angizophela amandla ngizolokho nje ngiqhubekile ngisithobile kuyena. Okay, asiwasho lawo mazwi lawo. Namazwi ngifisa ukwadlulisa kuyena uPhakamani siya ngifisa ukusho ukuthi nje ngiyasithoba kuyena ngiyaxolisa kakhulu ngiyalibona iphutha lami umonakalo wenzekile kakhulu kepha nje ngiyazifisa ngiyasithoba ngizimisela ukuthi ngingenza noma yini engenza ukuthi naye abone ukusithoba kwami ukuthi angisithobi ngokusho nje ngomlomo kepha ngisithoba nangezenzo. Well, angilona ijaji kodwa ezingilalela ngathi kunetone ethi ngikwenzile because nayo be abusive njalo njalo. Omunye umuntu engathi ziyalingana lezi zehlakalo ngokwevile ngokwesindo sazo kodwa ke understand ukuthi uyasho ukuthi okuningi sazo yokukhulunywe ukukhulunywa enkantolo kodwa ngifuna ukubheka leyo uxolisa ukuthi kusuke ekujuleni kwakho noma kusena into yokuthi ngangipheya back for into obungihlukumeza ngayo. Ngizosho butwami ukuthi ukuxolisa kwami kusuka ngaphakathi ekujuleni njengamanje angizimisele ukuthi ngikhombe ngicabange ukuthi hayi mina kwenzekeni mina ngibe naleyo pride leyo njengamanje mina akungisizi lokho kuyena nanoma ekhomba nanoma ebona ukhomba amaskazi lawo enzeke ngesimo sokuthi thina besinengxabano so ipride mina njengamanje angeke izingisize ngalutho ukusiza into ezosiza mina ukuthi mina ngiyibone iphutha ngisithobe naye ukuthi ngiyasithoba ngalawo mazwi ngifuna ukusho ukuthi lokho engikhulumayo kusuka ngaphakathi enhlizweni yami. Okay, usebenzisa igama lokucindezelwa yini uba lokucindezelayo? Njengoba kade esho nje ubhutumdu wesho ukuthi nje hayi ngishishisa umupha ngani umupha ngani kwangempela futhi nje impela ngicindezela ngakhona ngokuthi angikwazi nanokukhuluma izinto ukuthi mhlambe into yasukaphi yena ufuna lokho afuna manje nanokuthi umuntu enkantolo kuvele kuthiwa hayi isho yes isho no awukwazi ukuchaza lokho ukuthi hayi kwenzeka kanjena lento yasukaphi abafuni konke lokho bafuna ngale ndlela bona abafuna ngayo ingakho ngithi nginokucindezeleka mina angikwazi ukukhipha usenhlizweni yami kodwa nje kulokho angifuni ukuba lakho mhlambe yona ndlela inkantolo esebenza ngayo mina sengini lokho ngibhekene nakho umuntu engaba nenkinga naye. Asikhulume ngokukhishwa kwento esenhlizweni yakho. Awikhiphe nangodaba lwensolo zokuthi wawungekho wedwa mhla uhlaseleka uSibiya khona umunye umuntu wawuhamba naye lowo muntu akaboshwanga why ungazange umveze igama lakhe? Nakulokho butwami nokuthi mhlambe khona ngimfishayo ongenze njani nakulokho ngizophinde futhi ngicele ukuxolisa ukuthi angikwazi ukuthi ngingakhuluma ngakho kanjena ngoba ngitsheliwe ukuthi mangingakhuluma izinto ezinjengalezo zonke asibe ngaphansi kwenkantolo yabo. Kodwa inkantolo yona uyitshelile ukuthi wawuhambe wedwa noma izoba surprised ukwazi lokho? No, akaze ngiyilento bebengakafiki kulokho enkantolo. Okay.
bayasho ukuthi zonke izinto zangala ngaphakathi enkantolo sicela ukuthi singazizwa ngaphandle ngoba lokho kunganinyufela isigwebo saphezulu kwaleso bungasithola. Uthi ukhona usibiya la sesemaphethelweni kunanamahebezo ukuthi uze kwenzeke lokho ingoba wawusola isenzo sokuthi uPhakamani wabulala umntwana wakhe. Ngiyabuza ngitholile into enjengaleyo kepha eqinisweni akusikhona lokho abakushoyo. Okay. Siyabonga dadewethu. Mroza kubuza kusisi Mfokotho. No, ngicabanga ukuthi mhlambe sibonge nje kakhulu dadewethu nesikhathi sakho, sibonge futhi nokuhlonipha umthetho iyalo osukunikezwe zona ukuthi ikuphi ongakukhuluma, ungakukhuluma ngasikhathi sini kuphi. Konke lokho kuyasikhombisa ukuthi umuntu olalelayo. Ngakho ke ngoba sonke singaphansi komthetho sithi nje asibonge ithuba lokuthi uphefumule. Kodwa engikubonga kakhulu kuwena ukuthi uthi ngiyaxolisa. Akujwayelekile ukuthi umuntu mase kuyisimo esikanje ngoba njengamanje nawe ikusasa lakho awulazi ukuthi lithini. Kodwa akujwayelekile ukuthi umuntu athi ngiyaxolisa. Noma ngabe kukhona ezinye izinto engingama ngazo nami ngizidefende ngazo kodwa okwamanje nansi into engiyenzile nasi ska isona senziwe yimina ngixolisela kusona ingakho nje ngithi ngicela ukubonga mina ngalokho. Ngiyabonga kakhulu nami. Yes. All right. But lapha before sitetele nje ake ngithi ubhuti wakho lo abenze lento kuyena uma ucabanga inkantolo hlobo luni lesigwebo bekamele sibeke kuyena kulo muntu owenze lento kubhuti wakho. Assuming ukuthi lesehlakalo senzeke kumfowenu ozalwa naye senziwa umuntu omunye usisi ngokwakho bukaneliseka ngasiphi isigwebo inkantolo ebingasinikeza usisi owenze lokho kumfowenu enashiyelana ibele naye. Ingakusho bhuti wami ngabe kubuhlungu kakhulu mina ngifuna ukuqamba amanga kepha mhlambe makuthi lokho kwenziwe usisi besondelene naye uma ukuthi yena ebezithoba kuyifamily yami kanjoba nami ngikwenza lokho mina bengingenza ukuthi ubhuti wami mhlambe naye akusiza ngoba ukubamba amagqubu akusizi nginje so kepha nje mangabe yena ebesithoba engizosithwala bengingasho ukuthi no akabe umuntu othola isigwebo sangaphandle kodwa ke kusenabantu angakabakhipha esebenzisana nabo kodwa kulungile dadewethu mina sibonge kakhulu ithuba kube yinkinga nje ukuthi awufika ngasibe nawe la because bengifuna eminye imibuzo uyiphendula umbuka uPhakamani ukhona naye la studio mhlambe ungabamba uza ukuthi ukhuluma uthini Phakamani mfethu sikubingelele sikubukele ku Cause Center. Yebo ngiyabingelela siqhamaza kanjani siyaphila manje phela mkhaya mfethu uzile udadewethu Princess Esho awakho ndafika amagama okuqala. Hayi ngakusho nje ngoba angaxoli kahle but ke ngicabanga ukuthi mhlawumbe kuyokwenza leyo process le ngingayazi ukuthi yokuqhamuka nami kodwa angazi ukuthi ngathini njengamanje ngoba kuningi kakhulu umuntu uyasho ukuthi kungenahlaliswa phansi bazama ukuthi nibe nale victim don't not the issue kamele silungu wenzani mawumbona yena sihlanganile naye nanomndeni wakho bukhona nowami umndeni bukhona yobo malume khona njengamanje bengeseka kona bengekho right because kuningi ngicabangayo njengamanje and ezinye izinto angifuni ukuthi lokhu ngicabanga kakhulu ngoba manje lezi zinto ziyangibulala zingilimaza ngaphakathi so manje mina mele ngiyisebenzele phekwe ngizothini mele ngisebenze phekwe simo sami ukhombisa ukuthi no njengomuntu nami ngicabanga ukuthi no kuze ngikwazi ukuthi ngiphile ngikwazi ungahlukumezeki iziphi izinto kumele ngihambe kuzona ezokwazi ukuthi zingisize ngakusasa so ngiyanizwa nje niyakhuluma ngiyakuzwa nje konke lokho nikhuluma kodwa ke it's fine uyiqiniso konke futhi ngokwazi kwakho engakusho le toxic relationship angiyazi but ke methi yaxolisa ngiyakuzwa lokho akushoyo
Okay. Lokho safamzi uyakumhlongo ukukhulu ukuphusuma bese siyabuya ke futhi sizoyivala kahle noPhakamani khumbula ukuthi ke ukuthi udinga nezinto agcoba ngazo njengalokho isimo sakhe saba khona sabanjalo. Kulungile siqale ngalama sibuya siya because in the family sikhuluma ke naye sesiyovala. Sikhuluma no social worker uphilisiwe Hadebe ukubheka ke lolu daba lukaPhakamani. Belokho sefem wena oyijaji ulalelile usisi ngendlela athi uyisola ngayo wayizwela ithoni yakho nawe wena ungathatha decision ukuthi lokho ngabe kuyisola yini uma ukuthi uzayisola but on the other side you justify lento ukuthi kwakumele yenzeke because of ABCD nanokuthi ke yeah man uzothobunya bonke ubuhlungu beyenhlizweni khona mase kunjalo ke kuthini mawusubona ibazi namaskazi oshike nawo lo umuntu lowo na inaphinde yavela futhi ukuthi usisi uthi kwakube relationship ibe toxic mhlambe sona sizathu lesi sigcine sikholela ukuthi kuze kuzofika la mawulalela be case uyilandela nazo senkantolo uyavuma naye ukuthi hayi kuba tough lapha imibuzo abuzwa yona abashushisi so ke udaba luthi libe kanjalo ke Phakamani mfethu ufuna ukuya ku social worker but ngiyafisa ukuthi ke sizwe side lakho ukuthi moving forward usisi uzoya enkantolo ephindele mali imgweba leyamgweba yini ubufisa ukuyibona yenzeka kusuka manje engifisa ukuthi kwenzeka njengamanje ukufocusa kumina ekuthenini ukuthi ngiyacela iSouth Africa yonke ilule isandla ukuthi ngikwazi ukuthi ngenze le operation surgery yakhona le yobuso nasemzimbeni ngikwazi nami ukuthi ngibe ngconywana kulesi simo engibhekene naso njengamanje mhlambe lokho enhlizweni ngingangikhulula kancane ngikwazi ukuthi ngibhekane nabantu nobuhlungu engibhekene nabo njengamanje Okthemba likungisithani udokotela wayethe ingaba imali engango 800,000 yo but ke naye wayengenayo ayengekho 100% sure ukuthi ngaba ngaphansi noma ngaphezulu so ngiyafisa ngeSouth Africa ukuthi ilule isandla kuleyo ngxenye leyo ukuthi ngikwazi ukuthi ngifinyelele kuleyo mali leyo ukuthi ngikwazi kulunga nezinto oyigcobayo kuthiwa mhlawumbe usinike idea ukuthi ugcobe izinto ekanjani eyibizela izinto engigcobayo angigcobe nje nanoma yini kuno cream engibafakayo ukugcoba wona emzimbeni nanensipho okugeza angigezi ngo sunlight laba no protects ngicela uzayibalanga ngiyaxolisa kuloko kodwa nje ilezo nsipho kanjalo engena perfume engisebenzisa ngoba even ne perfume angiyifaki angigcobe ngicina nje nge roll on pen yo and zizakubele zakhiwe ngendlela ethile yabuzana nawo yebo nje kunjalo ngoba nanomzimba nje wami njengobuluma nje so kunezinto ngiyazi ke bangifundisa nodokotela ukuthi mase kanje kumele ngenze kanje because kumele ngigcobe ka3 a day so manje futhi kumele ngihlezi ngiclean abantu abaningi banokungibona sengihlezi ngiligeza yathanda bakuselo hleko lisekhona ukuthi ayindoda iyalapheka nokulungile man nangeso ukuthi idlule sesiyakhuluma ngizoyenza nami ukwenza follow up wezinye izinsizwe embili uSiphamandla Mfowantobela noMuzi Ntombela balaphane babanango babethe bazofaka umncane just ukusupporta kulokho ukuthi ukwazi ukuyithenga lezi zinto while sabhe ukuthi umsamari yabalungileyo singabathola yini abangenza la operation yeah okay kulungile ngoyichecka ke insizwa lama ukubalalela uSiphamandla noMuzi bazosilekelela sikhithimeni ukukhulu ukuphuma siyeke kudade wethu uphilisiwe Hadebe philisiwe sekubekelela sikwamukele ku cause ekseni siyavuma Ungane siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho sinikeza sona ekseni kuyivuka Africa Breakfast Show udaba esilokhu sinilandele njalo engcane mhlambe luya bheke emaphethelweni uthini nje wakho umbono mayelana nalesi simo usilalele Rosa eyaqinisele lilonke ye kwenzekile njengamanje sethi kwesinye stage noma kwelinye izinga layo lolu daba lolu ngokulandela kwalo stage uma ngizwa la uthi sekhuluma
ngoba phela manje indaba esibhekene nayo namhlanje ingokufolisa kukaDlekhe. Uma ngimuzwa uPrincess ekhuluma uyachaza la ukuthi akanikezwa ithuba enkantolo lokuthi achaze kabanzi, uyayibeka ingcindezi ayitholayo ngokubuka kwakhe enkantolo. Kodwa-ke bengifuna lesibuka ukuthi kahle kahle ngize ngifike esigabeni sokuthi ngizocela uxolo kahle kahle kusuke kusuka kuphi, ngoba kunezigabanyana njengomuntu osuke ecela uxolo njengokuthi nje sengibonile ukuthi no lapha mhlambe ngenze kakhulu ongeqisa isandla, bese-ke ngizocela ukuthi no ngiyakuvuma iphutha lami, bese kuqala mina uqobo lami ngizitholele mina ukuze ngizokwazi ukuthi ngithole umdlandla phela ukuhamba ngiyoqonda ngqono menziwa. Uyayizwa leyo nto. Njengoba echaza la uPrincess ukuthi usathola ucindezeleko nani nani, ngiyafisa ukuthi going forward mhlambe nayo ikhona itherapist eyihambayo, but-ke kube ikona ukuthi she understand in the sense noma i-impact yalolu xolo ayicelayo kulesi sikhathi samanje. Naye ubhuti la ngiyezwa yethi ulimele, and into engiyithanda kakhulu futhi-ke uPhakamani ukuthi akhulume nje iqiniso abe sobala nethoni yakhe-ke uPhakamani iyatshengisa ukuthi lukhona usizo aselitholile in terms of i-therapy mangisi abantu ukuthi izinkundla zokuxhumana sisebenze ngendlela, ngoba usisi befuneka ngolesithuku lesithathu bonke inkantolo ayisafuna ngisho umdedele befuneka ngene phansi ashone kwesivile, but sayelo ukuthi at least as-extendele izinsuku ukuthi akenze sick leave, sorry, incwadi yokugula ukuze sizokwazi ukuthi lezi inhlambe bese zikhona kuPhakamani kwezokuxhumana ukuthi wake enye ingane wayibulala ebeyiqhamuka kwamanye ama-group of-Facebook, abantu bese kuthi imbono noma ehamba uPhakamani ngaphandle abanye bemona bemdabukela, abanye bathi unganivele kuthiwa wabulala ingane kasisi, lento ebingekho lo wadumbuza siqhemeza esho ukuthi into engekho. Siyacela ukuthi abantu abasebenza ngendlela epositive inkundla zokuxhumana ezakhayo sikwazi ukuthi sizosephambili. Siyabonga. Hayi, siyabonga kakhulu. Lokho safana somele sibekela ngenxa yesikhathi sophinde siqhubeke futhi ngokuzazi. Sixolisa kakhulu ukuthi udadewethu ugcinezanga ngestudio ushawe isikhathi hayi ngoba ebe namanzi amadolweni. Sithemba udadewethu nawo uNkulunkulu